the surface will crack. When it cracks, you will prosper. What sekutheni? When it cracks, you will prosper. This is Baba Dr. Bob Sisbo mfana mhlanje ekhehleni izulu amancisi. Ngoba ngizama ukuyibulala lento ukuthi in order for you to be escaping poverty hamba uthwale ngani ngoba awunayo imali yokuthwala. Ake sikhulume ngawe ngento esazi ukuthi definitely if senze ukuthi kuzokwenzeka. Lana ngiphethe umsebenzi engifuna ukukunika wona and angizowusebenzisa isikhathi eside okanobuhle. Unobuhle uyageza. Unomuhle uyiqiniso. Unobuhle uyaphila. Uyakwazi ukukhuluma nawo ujaje ukuthi uma kuthi le nkampani ayikwazi ukukhuphula imali ngikhiphe nobuhle ungifake enkampanini ezonginika imali engiyidingayo. Angikwazi ukuphila ngalamasenti. Yabona nje Razo, ngeke ngikhulume nawe usebenza ethilini. Kunento noma ngabe uyiphi ikhampani, kunento ufuna uyilwele ukuthi okay fine. Njoba ngilana angibambe kahle umetric wami ube clean. Njoba ngila ethilini. Akube ula ethilini from any company. Njoba ula ethilini kodwa kunempepho oyihlanganisayo. Kunamaphepho wahlanganisayo kuze uma ebind ehlangana uyanyambuka. Yabo, uma ebind ehlangana uyanyambuka because sikholelwa ekuthena abantu ufuna sibakhulise. Sikholela abantu ukuthi kufuna sibakhulise. Uma ngizokunika ke unobuhle lo muntu usuke no 12,000 rand. Ngizokunika unobuhle ngamaqiniso nangeziyalo zangempela. Ngizokunika uma unobuhle ngamaqiniso nangeziyalo mase ngikunika imkhokha ewu2 ngifake la ngaphansi kolimi. Mase ngikunika unobuhle nalamafutha lawa ngithi mina hamba uyoncinda lento umkhokha ungawugwinyi udla ngaphansi uncinda usho yonke into othi uyifuna kunobuhle. Umkhokha ungaphansi. Uma usuqede lapho ubulala inkukhu emhlophe. Uthatha unobuhle ufake emanzini ashisayo. Uma usufaka igazi, ufaka inyongo. Uma usuyawutshela unobuhle uthi njengamanje ngifuna into ukuthi ngiyale ukuthi ezikumini evala uma usuyageza. Uma usuyageza. Lana awuthwali kodwa ngoba bathi abantu bothi uthwele. Because izinto zakho indlela ezimuva ngakhona. Bothi abantu uthwele kanti awuthwalanga. Because ngeke uthwale ngo12,000. No ngeke usithwale. Kodwa singakwenza izinto ezifana nomuntu othwele kodwa wena ubungathwalanga. Lapho ke ngifuna ukuthi wazi ukuthi sikuphathele unobuhle unobuhle yini ongesona isithwalo unobuhle yini ozolakelela wena. Yeah, this is Baba Dr. Boy Sisbo